Ngokusho kwalo-ke leli kati elinemphefumulo eyi-9 ney'ngane eziwu-9 lithi ngekhathi selixoxa noGeneral Mkhwanazi uthi lathi uGeneral lona ikati lihlangene noNgqongqoshe uSenzo Mchunu kanjalo noCommissioner Sekela Commissioner uShadrack bafuna ukuketula uMasemola. Uma behluleka ukuketula uMasemola bazosebenzisa yena uKurt Mahlala ukumsusa futhi ambulala uMasemola uma behluleka ukumketula ngeindlela ezinobugebengu. Useyamtshela ukuthi makwazama leyo nto mfana mina ngokususa permanent sekusho uMkhwanazi etshela ke uKurt Mahlala ubufakazi akade busho lo. Hey wonke umuntu wabamba ikhanda. Hey kanti ngempela uMkhosi wayiqinisile uMeduket wahlangana yini noGeneral Mkhwanazi. Mkhwanazi yena akaze ayisho into enjalo ukuthi useke wahlangana nekati elikhulu. Now akwazeki ke ubufakazi iqiniso lalobufakazi kodwa ke into ephawulekayo uKurt mekhuluma esikakhulukazi ngoKhumalo nangomkhwanazi kanjalo noMkhosi futhi nawe uyayenza leyo nto bakhombisa ukucasuka okukhulu ukuthi babeyingenelani indaba yaseGoli besuka eKZN ngoba bona bayakwazi ukuzenzela ubugebengu babo lapha ngaphandle kwabantu abazobaphazamisa. Iyabacasula ngendlela esezingeni eliphezulu indaba kaMkhwanazi noKhumalo. Baba nama emotions mabekhuluma ngayo. But kule ndaba kunenkinga futhi umuntu uyilalela kahle. Inkinga efanele ixazululwe. Awuqondi noma uKurt ukhuluma ngalo Mkhwanazi oyisigange waseGruleni uJulius Mkhwanazi lo uMaBlue Lights noma ukhuluma ngalo Mkhwanazi othandwa abantu kulezi insuku uJuly 6. Sizobahlukanisa kanjalo ke manje. Kanjalo neHaddock kuzofanele ibahlukanise ngoba nayo ibukeka iconfuse ukuthi uyena muphi uMkhwanazi and lento izokwenzeka njoba kufakaza uKurt Mahlala. Fanele basithola indlela yokubahlukanisa very fast. Ngoba uthe meseqhubeka wathola ukuthi sengathi akuyena lo Mkhwanazi futhi ngoba ukhuluma ngokuthi lo Mkhwanazi unamacala ufanele amtholele umuntu ozomlekelela ukuthi acishe amacala akhe lowo muntu owakhelene naye okunezingane ezifunda esikoleni then you get confused. Confuse ngisho usenior counsel lapha. Usenior counsel engathi akazi ukukhulunywa ngani manje kodwa uyena olida lenkulumo le asazi nokuthi lizongena kanjani iAd committee noma likubambile leyo nto ukuthi kune confusion eyenzakalayo la. But asidlule siye phambili. Enye into evelayo lapha kuno deputy ovelayo lapha uLina Nkawa isibongo esididayo ukusisho but uLineyo uLineyo lawo kuthiwa lama contract ubejwayele ukuwakhipha kodwa mayise abevele ephuma lama contract lawo bekukhona nje ikhampani ebijwayele ukuwasebenza le nkampani le ibimshiyela izinto ezama incentives kushuthi bimbhekelela kangangokuthi useze wakha ama-B&B amaningi bamnikileke ikati uthi kukhona wamhlebela waze wakwazi nokukhophisha one of ama-address yalawo ma-B&B wahamba wafika wayibhekela khona lama address. Ulokhuzana ke lo uLieutenant General Lineyo uyafuneka ukuthi avele na abone naye. Ubengafunike ukuthi i-contract le inikwe uKurt ngoba akamazi uKurt akazi noma uzomnika yini intshontsho ngoba yena ukhona abantu adila nabo abese kuvele bemnika amantshontsho. Njengamanje uyasho uKurt ukuthi uyacela ukuthi acheckwe ukuthi into anazo umcebo ana uyalingana nemali ayiholayo. Ikati ke lelo belilida ke i-evidence but abantu babambe ikhanda ngoMkhwanazi asazi noma kuyiqiniso yini lokho. Sithi thank you.